In a confession, I'm addicted to this chaos, to this money that lengaws. I'm on my way to the top, njengelanga. Steli Jackets njayami. Steli Jackets njayami. Elongstory khona manje. Nelungisa Jackets. Nami ngifuna izami manje. Nami ngifuna izami. Nelungisa Jackets. Khona manje. Nami ngifuna izami. Steli Jackets baba. Nelungisa Jackets kulomjita. Ngela khumula Jackets kulomjita mfethu. Khumula Jackets baba. Mela nike izami na. Angibiziwe wena lana mina. Never mind ngokubizana. Angibiziwe wena la khumula Jackets baba. Khumula Jackets baba. Mela nike ifoni yami. Ungidiza yini? Ngifuna ifoni yami. Ufuna ungidiza yini? Ngithanda nike ifoni yami. Ufuna ungidiza yini? Ufuna ungidiza, ufuna ukubona umhlaba. Yakhala manje. Ufuna ukubona umhlaba? Khalelani. Khumula baba izinto zakhe. Ngalokho khumula. Uzothola kusasa ifoni yakho. Kusasa. Ya nami ungibhale hayi ngesizwe ngayo baba sini. Ngesizwe ngayo khumula. Ngesizwe ngayo. Ngesizwe ngayo nje yami. Ya, kodwa ungavumi. Ngingavumi. Ya. Ungavumi. Na uma uthola into zakho. Ungasondeli nekepusi baba lethatha le kepusi leli. Hambelana. Manje usini manje yini ufuna izinto zami ngimyeke thatha yini nyeshodayo Manguseko rice. Simcabangele. Yeah. So wena manje wena yini ofuna uyisho ke manje? Angasondeli umjita kumina. Angasondeli umjita kumina. Mina abanye impahla ngifuna ifoni yami. Ufuna ifoni? Yeah. Bese ngiyamyeka hami. Ngoba nawe ubumjolela vele. Uyajolayo ngithi. Wena? Mina ngijoli mina. Awujolwe? Hayi. Awujolwe? Ngijola naye phela. Yeah. Mamas, usena akujoleli, usuwena omjolelayo. Mina sengi right. And ikifoni andilazo ithola because he was sleeping with me. So ngeke uyithole ifoni. Yeah. Akakwazi ukuthola. Ngavumi nje yami. Kuwena bese sasa inkani mina. Ngavumi nje yami. Ahlelana anawe uhlelo wambe naye. Ngihlala ngaba naye mina. Ya kodwa ngeke umenze lutho wena. Ngeke ngimenze lutho. Ngeke. Sharp khona ngeke. Ngeke umenze lutho. Ngiyayifuna ifuni. Bula lo mjida wawele sayidini suka ndadlula ndayivula uya phambili akajiki injabulo akhuphuke lo mjida awumdizise lo mjida lo mdizise lo mjida phezulu number 6 ufikile phakathi egebeni lo mdizise lo mjida